What's good everybody to Boom Jammer? Welcome. Aibo weba fwebu ichipya miphuma namagwebu ngeni ngoso shuni ngane ziyakha. What we're gonna do today is we're gonna do some public interviews. We're back with some public interviews. Daytime Vibes Part 2. You see? What do you do with Boom Jammer? And today I'm here with. Bala Sangomale. Okay, and you are? Lindani Mbuyani. Wena? Amanda Sfunza. Okay. So, ngicala ngawe ne. Ngicela ungitshele la. Phela nisena ngitshela ukuthi mina ngene njani umsebenzi wami. Okay, so wena wayishaya itrisam kumgilo wayishaya wena. Angazi. Awukazi? Chayi. Angeke? Ngoba Yitrisam. Hayi. Ayibukeki. ayibukeki. Dzanga usibukeke kubobani kani? Kuba abantu abayithandzako. Awufuna ukuyizama nje. Eh. Wena ke? Mina ngayenda bhuti Shem. Yes. Ngiyakubona vele uready vele. Mina ngingayenda noma thuba afana ku right. Nanamuhla nje. Nanamuhla noma. Ngakuthola abafana vele nje ungayishaya. Ngimuka nabo. Okay. Wena ke? Soze. Yeah. Because Angithandi kumshare umuntu wami. yes. Angeke ngikhona ukuthi ngibe nemfana nalenye intombatane no. Kahle kahle unemona. Yeah nginemona. Mona. Nginemona. Ufuni. Angithandi ukushare lento. Injaba. Lento. Ngithanda ukuthi beyami ngodwana. Okay, nabafana bayi2. No angeke. Nzaba. Felani yo. Hawu. Cabanga angeke ngengilunga. Angeke. Okay, ngitshele la. Wena. Why did you cheat on your ex? Hawu ngoba beyakasangiphathi kahle bese ngithole umfana wami lonyukwani ngimthandayo. Bangakuphathi kahle njani? Uthole mfana lonyuwani kumbe bangakuphathi kahle? Caca. Ngoba bese ngithole umfana wami longiphatha kahle. Ukuphatha kahle ngidlula lo ya. In what? Baphatha kahle njani so vele? Ngakonke uperfect yako konke. Why umjolele kahle kahle? Akanginiki kahle leli toto. Akanginiki lona kahle Shem. Ufuna kunike njani? Wena ngamtshela ukuthi unginike so. Ngiyamfundisa lo mfana sola kafunzi. Kunini? Kunini ngimfundisa mfana. Yep. Wena ke? Angimjoleli. Lo umjolele. Why umjolele? Oh, lo lengimjolele lengihlukane naye. Bese kangitrapa maye yibe ngasakhona bengizama ukuthola lo munye lo right ngaphandle. Sengaphuma kuye ngathola lo right ukuthi akatrapani. Ngabe kashaya ngidlula igesi. Indoda nini vele ushasha kudlula igesi so? 2 years back. 2 years back. Ungakhipha amazala sikhona ukubona ukuthi kude tikazi na. Kude tikazi. Angiwakhipha manje namhla sihlale ezazeni. Ngika net kusiphamisa kancane. Awufuni. Sho ukuthi kahle uyakutrapa nalo wanyalo. Katrapani, upya katrapani. Right over. Okay, share a message for your ex self. Ex yami ukuthi ngiphatheke kahle ngihappy. Inganginyanyisi, tongicabanisa nemfana wami. Lokunyanyisa kanti. Ibanyanyisana laba. Wena share a message for your ex self. Baby Shem ngiyakukhumbula sithandwa sami. Lo muntu angithole nanyani akanginiki lona. Buya baby. Buya sithandwa sami. Ngithuke over. Uthini kahle angikuva abantu abakuva bathi Ngithi akabuye lo muntu angithole nanyani akanginiki kahle leli toto akabuyi. Anginike kodwa kahle. Wena share a message. Yimine kuwe ex yami ngithi may your soul rest in peace in advance ngoba ichance lento ayithola vele ngifuna kumkhipha chochot. Why? Bete kakhulu lo muntu. Yep. Okay, nyana ile ntshela ngeneke ne. Does it jiggle? Tibunti yadlala. Yebo. Ngicela udlalise shami. Yiba mfana msothisi yabona Ah, mfana wakhe ngabone. mfana wami. Yeah, mfana wakhe sinodaka ukushada. That's it. Ngishada lo. That's it. Akizali. Ukaleta. Ngicela udlalise ibunti shami. Mara. Hope you guys enjoyed the video.